Sure. What's up? Ay. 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 Ay ngizwile bathi angazi kuphi emapatini, angazi bathi kumnandi, angi-understand. Cela ningitsheleni ngoba ngifuna ukuyovuka umnandi. Ay. What's up? What's up? Ay. Kumnandila, kumnandila, ezakhipha la, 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 kumnandila. Eziyakhipha kumnandila ebathi siphithi nabantwana abaningi. Ibhodlela sithele, khipha ihenesi siteshe, khipha ihenesi siteshe. Angithi siphithi nabantwana abaningi. Khipha ibhodlela sithele, khipha ihenesi siteshe, khipha ihenesi siteshe. Hayi kumnandila, ezakhipha la, hayi kumnandila, ezakhipha la. Kumnandila, ezakhipha la, kumnandila, ezakhipha la. Ebathi vele kushima ama-cellphone, abantwana basashona vele nabo sebakhona. Imoto igcwele vele nazo sezikhona, bathi uba noma-Bolt vele nazo cellphone. Sipithi vele kushima ama-cellphone, iy'ngane zasashona vele nazo sezikhona, bathi uba noma-Bolt vele nazo sezikhona. Inyanga ipheli vele imali ikhona, imali seyikhona. Siphethe abantwana abafreshi baseshona, abafuna ukukama ngoba baphethe thina sam, baphethe thina makungena unegative, abafuna ukuhamba suka asam suka wena mani showcase kokugcina. Kumnandila, ezakhipha la, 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 kumnandila, ezakhipha la. ebathi vele kushima ama-cellphone, abantwana basashona vele nabo sebakhona. Imoto igcwele vele nazo sezikhona, bathi uba noma-Bolt vele nazo cellphone. Sipithi vele kushima ama-cellphone, iy'ngane zasashona vele nazo sezikhona, bathi uba noma-Bolt vele nazo sezikhona. Inyanga ipheli vele imali ikhona. Showcase asambe sibabone emashona manje siphethe abantwana hhayi abafresh manje, abafresh showcase abafresh asam. Showcase kokugcina gemikethi endaweni hlanya abantu suka mani. Gemikethi endaweni hlanya abantu suka wena mani, hayi suka mani. Showcase kokugcina asam.